committee wabese esefone ngeMonday ntambama wathi what committee hey umbikela ukhansela wathi umezwa ukuthi lo daba lolu luthinta nokuthi kune stand esithengiwe khona into ethinta nezimali wathi ukhansela ucitha angabe involved all together ngoba ithinta kungathi khona nezimadlana zokudayiswa kwezintandi sort of uyabona lo committee lo dayisele laba uyabona angithi manje thina sithatha lokhu ngutshela lokho esitshelwe what committee wathi ke uthi ukhansela usecela ungazi involve ngoba nakho sekuzwakala nendaba ukuthi khona izinto ezizimali ezikhona no what committee wathi naye nami sengicela ungazi involve ngoba ngihamba nokhansela bayishiya nodwe baleni wathi yenzani ngendlela sithi namanye ugogo asinankinga sinemiziki ugogo ukhalile abekhona umuntu oshayiwe akho umuntu oshayiwe wakuvandalizwa ngoba ade siyokhuluma wasikhuluma nje kanje lo sisi umnikazi wesibhedlela lapha usuka kwesinye ubani cancela leni class uthi ugogo akenze so ngishile ngathi ukhansela uyafuneka ukhansela ngeke aphethe isithaba yena athi yena ayingeni abantu bazobulala indabeni yakhe ayisebenzisi bayokwenzani ukuthi uyokuya Thursday mara uhambelelanga le mamthandisi umfowethu ngoba savele afuna amagobidi afune babanye abantu bahlale phansi office lakhe angeke uphethe abantu ukuthi wena laba baboshiwe kuthiwa i-charge yawo yini abana cela usifind out kanti manje nikhala ngani ngoba baka-charge noku-charge basapheka khala ngokuthi bashiye abantwana abancane manje labantwana manje mphathi bazophenya kuze kube nini banofuna 8 hours ukubaphenya amaphoyisa lithathwa kanjani wazi cha banofuna 8 hours decide noma ikhona into egcwele ezobenza baye ekhothi noma ayabathatha ama-statement ayabayi-7 kodwa awakwazi ukuthi amaphoyisa amenze umsebenzi futhi sazila ngazi ukuthi ngiyawa-intimidate amaphoyisa ukuthi angabusayenzi lekufuneka yenza seyasaba. It's a wrong statement to make. And to be fair, ngesikhathi when you were supposed to rise up kusenzeka kushintshwa ngidlalwa ngogogo, you were not this upfront. Manje ngoba amaphoyisa soft sekuboshwa abantu bayaphenywa fu sendla. Yeah, but these are your committees. It is why society yethu ifaila ngancane ngoba labantu laba ekufanele bagijimise anibagijimisi nizogijimisa thina la ene thina anisivotelanga thina but labantu laba that you're supposed to hold responsible, make them account to you, you are not doing it. Mphathi lesize lapha nathi siyabaleka nami ngiyabaleka manje ngombe ofika lesize lapha mphathi nami ngiyabaleka mphathi ake silungu ukuthi silesize la lana thina bese ngeke size vele athi sifuna ukuyilungisa khona ngale channel oyishoyo ingakho sithinta what committee sathinta ukhansi bese iaddressa ngaleyo ndlela leyo manje sesithi yavuka kuseni sikhona abantu ukuthiwa bathethe and lo munye lo sisi abanye wabathethwa amaphoyisa abaye esikhopha amaphoyisa afuna ukulungisa indaba zomthetho ukuthi umthetho uhlonishwe manje labantwana phela vele mawonile kumele uyobhekana nenkantolo. So if labantu hayi ene lo muntu abambophile bekamele maba-relevant phela abaseduze kwakhona. okay umphathi uthi inkinga yena izolunga ne babhizinisi cela nje isikhathi uphethe ne-breakfast basabhizi nayo le ndaba Umphathi athi ngisachaza indaba ngapha logic ukuthi kwenzeka kanje lo sisi lo ongene lapha uyakuzwa ukuthi wena usukapho bakhona indawo zokulinda uma kuthiwa ulinde lapha ama-CR usakiphi i-CR una-CR yebo i-CR number akayazi
sebethi kukuphi istand kodwa uyasazi ukuthi ngiyasazi uyasuka kuyahanjwa uyofika kuleso stand ufika usukela ukhombe esinye istand uthi mina ngisukela makusukela kanti uqamba amanga lapho istand salobhuti walo Waseboshiwe. efika uthi hayi istand sikabhuti lesimosi amasenke athathwa yimi ubhuti kwathi makushona abazali ekhaya eOhisi ePaul then wahamba wayogadala istand sikabhuti lesikhathi ukuhlala wathi naye mina ngeke ngahamba 2 years ngaba severina and so on umbuzo uthi and istand esiphasile leso akusisi a umbuzo omunye ological nje uthi pho uma efuna ukwakhe ubengakhe ngaleso stand wakhe kuyistand esisemthethweni seright lesaphumile lesasikhomba usuke verina wavela ungena istand sakho uyabona Kufanele ngakundele November ukuthi imali bekalinde imali yasemsebenzini. sicabanga ukuthi imphathi sesikhuluma Ayanda. Amaphoyisa kunokuthi nenze kuqala ne-act kunokuthi ni-acte bese ku-involve amaphoyisa because kwenzeka izinto ey'njengalezi la abanye benu bazogcina belanga phakathi esitokisini ningabi banandi futhi khona sebethathiwe as if amaphoyisa afuna ahlala agoduzane yabo it's wrong ukuthi ugogo uvula icase manje after so much damage has been done khani icase ivula ngeni ngamanye amazwi lo muntu nine nithi urong sekuyena okwazi ukuvula icase iqala ugogo engakayivula kwenziwa yini all along the case bengayisukumela ukuthi ivule izinto efanele nisibheke lezo kodwa engikushoyo ukuthi umphakathi awufunda ukuthi before you act involve amaphoyisa kuqala then nikwazi ukwachazela uyabona nje lento ukube yasuka nje kwasekuqaleni amaphoyisa naba abantu beqaqa umkhukhu kagogo uyabo naba abantu bengena endlini kagogo if beyisuka namaphoyisa from there ngaba ikafika kodwa ke noma singakhuluma kuze kushona ilanga sicela nilinde laba business matter ba indicate ukuthi bay attender they are trying to assist ugogo nina bazodinga ama statement azoba supporting statement ukuthi lento ayikhulumayo ugogo bakhona nabayazi okay so asikhulumi ngalabo bangaphakathi because that matter nayo will be dealt with ngendlela yakho but kubuke ngathi usizo luzovela siyabonga mphathi sesingakhululeka sewuzohamba sizokucela ukuthi mphathi wona usuzivezile lama awareness ake niyowenza ngale ngoba lama case anjengala sazobhekana nawo kakhulu ngale lo mkhubo okuganga ngezitandi zabantu ufakwa abantu abanye bazosuke bebulala at least thina sibe lo mphakathi ongasebenzisi izandla osebenzisa ukukhuluma ngoba uma kube ngomunye umphakathi ngabe kudemolishiwe ngabe kunje mhlawumbe manje ngawufaka le awareness lapha nale committee nalo ke libonakale ke nikhulume nalo ngamaphoyisa ukuthi kunama criminal activities abawenzayo lapha okudayisa idata yeah once kwatholakala ubufakazi balokho ophathekayo kuzoba nisenki konakele ngale icase yesibili lengiyaziyo kodwa nisikapi nina lapho iphakathi ngale marikana le nenye ayikho ngayo sokuthi yokuqala kwina ngale marikana ikhona nini enye icase eniyaziyo yokudayisa kweyitani Abomakhelwane le busy nihleli nawo lama case thina sayigijimisa seze e-police station bathi khosa thina sekamasipala sathi kamasipala senzani kanje lokhu seza la police station for sure size 2 times navula icase bathi thina abona bathi inkele kwenzakalani kuqala bathatha stand bathatha istand basinikeza umuntu stand okhona naye listing istand saselisting khona mara wabasabe ebengekho ungakangeni wena ebengekho lesikhathi basabe umkhukhu khona uvela thatha shifter from la from khona obeka ngapho qhubeka wahlala and umuntu waseMozambique akala ama-passport asazi ke emaphepheni kodwa yena waseMozambique ene manje ngisho umphakathi wangale uthi awunankinga wena ufuna ukusho ukuthi izitandi ezingakho ezithengisiwe ayana yeah, no, it's fine, but mangabe akhona amanye ama-case that you guys want, come let's sit and talk about it. Because sizama uku-avoida lento yokuthi nigijime phambili kwenzeka izinto
Phela mase kunomonakalo, phela sidile nomonakalo ngithi. Yeah. Mase sidile nawo bese lithi no, ingoba bekunenkinga. Yabona sesihlehla nayo iproblem. It does not help us as a community to do that. Hayi no siyabonga kakhulu mphathi. Sako nje Ihlale ke la kushiswa ilanga. Brekati yandlovu. Oh, sesiyobhekisa mphathi. Ibekile. Ngoba senzela ukuthi ngoba sisebenza ngomphakathi. Senzela ukuthi ngoba siyasebenza emphakathini siyalungisa. Kuhle ukuthi nani sazi ukuthi ngibani sokuthi naye masiba la police station. Nina nila njengenhlangano noma Community inhlangano. Njengomphakathi. Hamba sihlupeka yazi manje suka la kuzofika inhlangano. Silapha njengomphakathi. No asibonge. Sibongile. Bathi bengicela ukubuza kuwe just. Kunebobhuti ngathi basebenza empumelelweni le. Ngathi bathi kunema-50 rand wakho umawo wasababhatala. For Angazi ukuthi bathi ba protection. yebo. Ene le nto. Ntweni le? Yebo. La ezothi khona asiyofuna istatement salomuntu okhipha la maletha. Yes. Ukuthi le ekabani phakathi kwabona. Yiphi legit kulawo wethu. Kulawo wethu. Yes. But if you have to take one case nisebenzise njenge example as a sample. Yes. See investigate sibone sihamba sifike. Alright. Because it will create a pattern of how the others will be investigated. So ngathema socala ngayo na le. Le. Because there's a whole lot asisemaningi elastela khona maningi kakhulu. Okunye isidingo sesingasazi nokuye mawuthi afika banokuthembisa la. And masibalekele emaphoyiseni yazi ukuthi abona amaphoyisa wona nje masifile kakhulu. I'm sorry to say that but awukubona ukuthi bakulayele kuloya mafika kuloya athi mina lezo mphakathi angizigini. Omunye manje bathi eza amakhamera mina ngigcine sengwana. Yes and no. Because we are under the impression that emphakathini kunama-councillors Yes. yabo. That's true. So preferably mawufika emaphoyiseni uzofuna ukuvula icase fraud. Or uzofuna ukuvula icase damage to property. Yes. And I think once you approach it in that way kuzoba easier emaphoyiseni. Okay, what happened? Understand? Yes, because asinayo information efanayo sonke singamaphoyisa nabanye abasamajunior sibafundisa. But if you arrive at police station uthi ngifuna ukuvula icase of damage to property, Yes. ungayibeki njengenkinga yomphakathi. Yes. Thana nje somebody destroyed umkhukhu wami wakho umkhukhu wakhe and I want to lay a charge. Let's deal with it at that level. No. Yes. Singayipolitiki. Ingazi ngiyiwe. Ngoba nawe basuke bekusisa umkhukhu wakho ufaka wakho. Yes. So asivule leyo damage to property. Sidile naye ngaleso sikhathi. Iba is that way. Iba easy. Ngiyasho ukuthi uzoba khona ubudlelwano obukhulu kakhulu phakathi kwethu ke madoda nomphathi. Awesome. Sibongele mphathi. Siyabonga ke. Danke mphathi. Sofika mphathi sizomhlupha mara ngendlela right. No, it's fine. It's our job. Danke mphathi wami.